Usibekelwe ife elimnyama umphakathi waseNkandla kanye neqembu IFP kulandela ukudlula emhlabeni Kwemeya uMbhekiseni Biyela obedume ngelika Bhejane. UBiyela udlule emhlabeni namhlanje ekuseni Emva Kokugula isikhashana. Umphathiswa wakwaCocta umfundisi uThulasizwe Buthelezi uthi ushaqekile ngokuguqa kukaBiyela. Umphakathi waseNkandla ulahlekelwe indoda ebineqhaza elikhulu ekuthuthukisweni kwale ndawo. Abasebenze naye bazomkhumbula njengendoda ebinozwelo futhi isebenza ngokuzikhandla. IFP ephethe umasipala waseNkandla ithi igqemeke engeqiwantwala ngokudlula emhlabeni kaBiyela obeyinhloko yeNkandla ebangwa kakhulu kwezombusazwe kulelizwe. Inkatha ithi uBiyela ubesebenza ngokukhulu ukuzimisela ekuhlinzekeni umphakathi ngezinsiza futhi ke ushiya umlando omuhle. We will remember uComrade uMbhekiseni Biyela as one of the IFP activists who we never missed in any by-election wherever it is held. We therefore convey our condolences to the municipality of Inkandla for losing the person who was the face of the municipality, leading the IFP agenda, and we also convey our condolences therefore to the IFP structures, the constituency at Inkandla, in his branch, as we convey our condolences to his family.